Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on your table. Siyaxoxa futhi kahle kahle le video nje ngikhuza umoya omubi. La ku-social media kuyavela. Nangaphandle futhi ngiyazi ukuthi abanye bayayenza lento. Nangu umpilo kaMakhumalo uyaqala kuyasebenza. Ngiyavela ku-social media ukuthi ngiyasebenza uthengisa imoto sengikhohle ukuthi ngiphi indawo sizokubheka-ke lokho. So nje impilo simazi la kuthanda uNsithembu ade funda usho ukuthi uqedile-ke nasesikoleni njengoba selikhona into alitholile. Imali-ke imali guys, angithi ingane futhi mayifunda ifundela ukuthi mayiqeda isebenze, kodwa akusho ukuthi umsebenzi wokuqala ozowuthola umntwana mayephuma e-university lo awufundele. Nakha comment section abanenhliziyo enqabayo. Kusiyami usathane mayefuna ukugubhisa nqaba because usathane uyakugubhisa. Kunomuntu obhala ukuthi hawu ufundela ukudayisa imoto yona into wayifundela. Kanti ninjani? Yiba mdala phela ngesinye isikhathi. Yazi nqaba usathane ekhuphe unqabe. Umoya omubi ufuna indawo yokuhlala unqabe. Ngoba manje uyabona ukuthi nje ingane yaqala yatohoza into enhle. Wena umakhelwane oronke. Shuthi noma ingane yakho umakhelwane ade ifunda usuza ukuthi hawu nangu usethola umsebenzi esitolo esithile usuzom-undermine. Uthi hawu kanti bifundela lokho ngoba phela ngesikhathi ephuma la e-university i-experience yokusebenza nabantu uzoyithola noma ikuphi. Ukwakheka kwe-character yakhe kuzokwenzeka noma ikuphi. Imali izosiza la isiza khona. Wena usubala ukuthi ingane wazi ukuthi iphuma e-university. So mayiphuma e-university uyilindele ukuthi isingene yose hayi bo bakithi. Hayi. Sathane mayekhupha baleka because izinto ezinje zithi wena unomoya omubi ngaphakathi ovumelile wahlala. Khipha kumoya omubi. Masukhipha umoya omubi uthi halala. Ngoba lokho okuncane okutholakalayo kuzokwenza umehluko. Ngesikhathi ikhona imadlana encane etholakalayo ingane iba ne-experience. Isiyawuthola kumsebenzi lo ufundelile. Omoya futhi angawutholi nakwalo awufundelile kodwa akhule le experience yokwazi ukusebenza imfake kwenye indawo engcono. Wena-ke uthini? Ufundele ukuthi ayodayisa imoto. Hawu yanuhupha sathane. Sathane yanuhupha and niyavuma. Nivumelani ngempela? Musuke ube nenhliziyo ongayiqondi kwanawe uyibuke nje into uthi hawu hey yazini usuzolahlela ngisho abangani ngoba ungathola ukuthi lapha ku-social media khona umuntu bezofuna ukuxhumana nawe ngento ethile usebuka ukuthi hayi inhliziyo yakho angifuni isikuhlobisa ngokuthi nisuke nidlala. Ufundela ukuthi adayise imoto nisho kanje nakwingane zakomakhelwane. Hawu uhafunda kodwa usesebenza la esitolo ubuthi benze njani? Enze njani? Hayi inhliziyo zenu ngezinye izikhathi into eniyenzayo le. Yabo abantu abadala ngenxa yokuthi ziningi izinto eziba-traumatizile empilweni ngengabasoli ngey'nhliziyo zabo ezingekho right. Kodwa thina hayi kahleni bakwethu thina sibe-expose izinto ngendlela ehlukile. Sayibona futhi impilo izinto zenzeka phambi kwethu. Kokunye nje funda ukuthi hayi ayikho right lento yenzayo. Zibone u-wrong. Ubone umzuzu wokuhleba ukuthi hawu umzuzu wokuhleba lo akusiwona umzuzu wokuhleba. Bonke abanye bajabulile wena ufuna ukwenza njani? Ukuphuma eceleni. Ingane yatohoza yini enzima ngokuthi halala? Usufuna ukufaka unyawo olunodaka uzoyijwayela lento ugcina ungasashintshi. Mhlambe futhi uyifundiswa social media angazi ngoba phela social media iyayibe khona into ukuthi hayi engase mhlambe i-comment yami izonakeka.
ya izoba nama-likes, kuzothiwa hhayi ile comment engiyifunayo, ile comment ebesiyibheka, kanti wena usujwayele ukubheda, usujwayele izinto ey'rongi. Ujwayele ukuthi hhayi i-comment le, angithi sesengike ngibone kusho le comment ebesiyifuna. Hawu, yeyi, jabulelani iy'ngane ukuthi nje khona la eseyiphume zathola khona. Uyeke uba nemibuzo eminingi futhi. Nale nto ukuthi ingane uma iphume emayunivesithi, useyasebenza ubani? Awuthule makhelwane. Yiba umakhelwane oy'phatha kahle. Ube nje ne-reputation ukuthi umakhelwane o-right. Ungathi inkulumo yakho izwakala ukuthi hhayi unomona, hhayi unenhliziyo embi, hhayi wena, hhayi. Uyabo, ube lo makhelwane abantu omakhelwane bakho bazokusaba ngoba bayazi ukuthi hhayi into ephuma emlonyeni wakho ayikho right. Angisho ukuthi laba ababhale ku-comment section bayilolo hlobo, kodwa akubukeki ngoba manje la kuyabhiyozwa ukuthi ingane iyasebenza. Wena usuthini? Hawu, wayefundela ukuthi adayise iy'moto. Why? Hhayi. Usuyiphoxa dadeni. Mina phela ngithi siwodade kumele sibuye sixoxe siyikhulumele ukuthi usukuyiphoxa. Yabo khona uma kuyingane ngathi ungancipha. Angazi ukuthi ikanjani lento lokuthi iyaphoxa le nto ukuthi abantu abadala kube sengathi bazokuba obsessed ngey'ngane nangokuyikhuluma kabi. Inendawo nje ephoxayo. Angazi singayichaza kanjani. Ungase singakhuzeka. Nezinto futhi esiyiquestionayo mhlawumbe kubantwana asizeni ngama-corrections ngoba thina sesenjani sesiyihambile enye ijeni abasangena kuyona. Manje nje ingane iyaphuma iyatohoza into ofanele uyenze njani, uhalala. Kudingeka uhalala nje, hhayi ezinye izinto. Manje i-TV show esonayo, isonile i-TV show. Kodwa akasixabani bakwethu, bengikhuza nje nami ukuthi hhayi ngesinye isikhathi musukuvuma ngoba usathane naye uney'ndawo ahamba afuna ey'bheka. Mhlampe afike-ke nawe inhliziyo yakhe igubile ngesinye isikhathi angene umvumele. Sikubone nakhuya social media ukuthi i-post yinhle, kunconywa nje usufuna ukuphuma eceleni, usufuna leyo nto. Hhayi bakwethu, ziphatheni kahle ey'nkundleni zokuxhumana, ziphatheni kahle. Bye bye.